Ngingakalamina. Hooray! Hayi-ke, asenze lokhu. Ha! Iphuzo elilodwa nje. Kungani? Akulungile. Oh, bheka, ngwinile iphakethe lama-chips. Okay. Bakunika ama-chips ngalokhu, sekuyithuba lami ke. Wow! Maphakethe ayi-10 ama-chips, isidlo sakusihlwa esimnandi. Hayi-ke kulokhu nami ngifuna umklomelo. Oh, niyakubona yini okungenza ugogo? Yini? Uphi umklomelo wami? Ah! Ngwina amaphakethe ayi-100 ama-chips. Oh, wow. Uma kunjalo, yisikhathi sokuhlela inselelo. Ufuna izintalelo zokudla eziyi-10 noma eziyi-100? Ngiyawathanda ama-chupa chups. Nami futhi, ikakhulukazi uma eyi-10. Hayi-ke, hayi-ke, hayi-ke. Awunako okuningi? Ha! Yebo, nakanjani? Wednesday, ukala wena kukala. Ah, ngiyisusa kanjani le nsalela? Ngithe hamba. Uzongisiza? Angiwathandi la maswidi. Mike, ungakwenza lokhu? Ha! Kulula! Ekunisweni cha. Ngiyakholisa, Wednesday. Thing. Bhekana nala machupa chups. Uwenze kahle. Hayi ke, yisikhathi sokuzama. Kuhle kakhulu, ngobile. Yebo, ayi-10 kwayi-10. Hayi ke, sekwithuba lami ekugcineni. La machupa chups amnandi kakhulu futhi nginombono omuhle kakhulu. Ukufaka konke ephaketheni elincane elikhethekile bese ngiyakuphliza. Oh, Mike, wenzani? Ingabe lolu uhlobo olusha lwe-life hack? Gogo, ngenze isifafazo ezimnandi. Ukuchwilisa ama-chupa chups ami lapho futhi kunambitheka kangcono kakhulu. Kumnandi kakhulu. Wow! Kumnandi! Oh my God. Kuhle! Gogo, zama okwakho. Uqinisile mzukulwane, kodwa kufanele ngiqale ngakuphi? I-vacuum cleaner? Oh! Oh! Gogo, uhlekisa kakhulu. Bheka izinwele zakho. Ugogo akajabule ngalokho. Bengifuna ukukusiza. Kwenzekani? Oh, udoti. Ngiyabonga mzukulwane. Leli swidi limnandi kakhulu. Asizame wonke amanye. Wow! Nami ngiyakufuna. Usuvele ukudlile okwakho. Sekwithuba likagogo lokujabulela lama chupa chups amahle kakhulu. Oh, ngicabanga ukuthi anamathele emlonyeni wami. Mike, ngicela ungisize masinyane. Ngiyakucela, ngiyakunjenga. Oh! Oops! Ngicabanga ukuthi ngenze ngokwekile. Kunjalo impela. Ngizodinga umhlathi wami. Kodwa amaswidi amnandi kakhulu. Ngizodla elilodwa ngesikhathi. Oh, elinye futhi. Nelokugcina. Bravo gogo. Umsebenzi omuhle. Uhle kakhulu. Uhlamvu olulodwa lombila kuphela. Ingabe lolu hlobo lwamahlaya? Futhi ugogo une isikhombisa 8 9 10. Oh! Hhayi-ke, hhayi-ke, hhayi-ke. Lowo usayizi omuhle wengxenye. Mike, kufanele uqaphele futhi uWednesday nguyena oqala ngempela. Angikuzwa lokhu. Ukudla kanjani lokhu? Linda kancane. Asilethe umlilo. Hayi-ke, manje sekwenziwe. Ngithole i-popcorn. Kuhle kakhulu. Asikuzame. Gogo! Oh my God. Bekungadingeki ukuthi ukwenze lokho. Ngiyabonga. Sekuyithuba lakho. Hayi-ke, nayi i-iron yami. Ngimuhle. Oh, kushisa lokho. Isikhathi sokwenza i-popcorn. Ukubeka izinhlamvu zami ku-iron. Futhi voila! Sithole i-popcorn emnandi kakhulu. Lokhu kuyamangalisa. Gogo, kuhle lokho. Sekuyithuba lakho, Mike. Nami nginombono ukuthi ngingayipheka kanjani i-popcorn masinyane. Ekimisweni, nginomshini okhethekile we-popcorn. Manje ngingapheka izingxenye eziningi ngendlela engifuna ngayo. Kuhle. Imnandi kakhulu. Oh, cha, Mike. Ungakwenzi lokhu. Oh my God. Oh, lo ngumbono omubi. Lo mshini uyafana kanjani? Oh! Kuhle kakhulu! Bheka ukuthi sini popcorn anganani manje. Wow! Zisizeni. Kukhona okwanele wonke umuntu. Ingabe leyo igam? Igama eyodwa inhle, kodwa ithe inkono nakanjani. Bheka lo mbhoshongo omude wegam, kuyahlanya. Gogo, qala, ngilambile. Hayi ke, niphathe elilodwa kuphela. Bheka ukuthi liphinki futhi lihle kanjani. Ngiyalithanda. Ungakala Wednesday. Awukayikedi. Angizange ngikubone nokubona. Hayi ke ngizoyidla ngenjabulo. Bheka, ugogo uzofutha ibhamuza. Oops. Ngobile. Okokuqala, ngifuna ukulahla ukupakishwa. Futhi manje ngizokwenza igam eyodwa enkulu kakhulu. Ibukeka inhle kakhulu. Kodwa akugcini lapho. Bheka lokhu. Ngizokwenza ama-noodles ngale gumball. Isoseji legam manje. Ukuyisonta. Bese siyaya. Wow, Mike, bheka. Wednesday unombono omuhle kakhulu. Wenze kahle. Futhi eqinisweni, ingulube ihlekisa kakhulu nayo. Bheka lokho. Hayi ke, isikhathi sokudla ama-noodles ami egam. Kuhle kakhulu. Mike, ithuba lakho. Hooray! Kodwa, oh! Lowo bekungumbono omubi. Ngizokuthola masinyane. Hayi ke, asikale. Ngizibuza ukuthi ibamuza lami lizoba likhulu kangakanani. Kuhle kakhulu. Asenze ezinye futhi. Ngingadlala ngalo nokudlala. Wow, kumnandi kakhulu lokho. Mike, wow. Yebo, nombono omuhle kakhulu. Ngakha intaba yonke ngala mabamuza amancane. Wow! Bheka lokhu! Oops! Ngicabanga ukuthi ngiyandiza. Ngisizeni! Oh, cha! Siyabonga kuwo wonke umuntu othandayo futhi obalisela isiteshi sethu. Sizobonana maduze, bangani. Bhala kumazwana ukuthi iphi inselelo oyithandayo kakhulu. Bye.